ngingambikela yini uNkulunkulu ngithandaza kusadinga ukuthi manje indaba sekamerweni sesiyikhuluma ukuthi ihlangana kanjani indaba yasekamerweni noNkulunkulu uNkulunkulu makuze indaba yasekamerweni manje akekho kodwa into yasekamerweni iphathi kwakho nonkosikazi wakho akuyona into ehlanganisa ibandla le futhi akuyona into ukuthi ngathi umuntu umuzo kuyenza noma ulungisela ukuthi mhlawumbe uzoyenza uqala ukuthi uthandaze cha uNkulunkulu angene ekamerweni abantu mebe busy benza izinto zabo zasekamerweni kuyinto yomndeni asisakwazi ukukhuluma nogogo khuluma kokuthethene nezinto amafasha abahlosile bathi uzokhuluza ugogo bewethu asisakwazi ukukhuluma nogogo bunga yesintu Sakhuleka kunina abakhulu hayikhona bogogo nomkhulu igama umfoka mbanje ithi sasimbiza ngonduna kanjaba hayikhona yasuke yahlala impungu sihlephlela ulwazi izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba isisa kithi yakhala sekhona nenyanga zamanga izinto sakithi sehamba engathi sekhona abafundisi bamanga kwathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi nina belembe leqamanye amalembe ngokukhalipha ushaka kashaka ngemanzi ngesaba ukuthi ushaka kuyinkosi asemashobeni ngiyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke la kuhamba kufinyela khona lo mfanekiso oqoshiwe uma ukuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekelelo kaMbanje ngiyacela ukuthi usubscribe ku channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV uthatha umfanekiso oqoshiwe udlulise nakwabanye abantu ngoba nakubona uzokwazi ukuthi ube usizo nanamuhla bafowethu angihambi ngedwa ngaphambi kokuba ngisho ukuthi ngihamba nobani ungakhohle ukuthi mina ngumshana wakofuze fulele omashiya amahlakahla azoshumayela umzukulu kaMdumo igaba elimabanga likaThumbula Tjatsha kapheshe kaMaguyane uMaguyane kavaphi uvaphi kaNokhonje baba Nhlanzi angikubingelele ngikwamukele ku channel enkulu Impunga Yesintu TV hayi siyabingelela Mbanje sibingelele nabalaleli beMpunga Yesintu sibingelele nababukeli beMpunga Yesintu now sibingelele nje namakhosi manje onke amakhosi akhele iKwaZulu Natal nomhlaba jikelele neinduna singakhohlwa induna siyabingelela nje wonke umhlaba ezikhulwini zonke ezikhona zomhlaba siyabingelela asibonge kakhulu yabona uthinta abantu ababalekile kakhulu amakhosi ngoba isizwe nesizwe siphethwe inkosi nathi futhi singaphansi kwawo amakhosi asibonga cha la sibuke isimo laba boNhlanzi isimo esinomkhuhlane kakhulu sathi masibuka lesimo lesikhona la kwabhidlanga khona kakhulu mawubhidlanga kakhulu lomkhuhlane kwase kuvele ukuthi khona into ezifana nemihlonyana imsuzwane ogamtrini njalo lezi zinto lezi uma uzibuka ngingasho mina ngithi zimithi noma mhlambe imini osenephutha mhlambe aziyona imithi noma mhlambe zamakhambi phela ngena umela kwendabuko kwesinye isikhathi uthola ukuthi kukhona umuthi nje omsizayo umuntu ngalena kokuthi mhlambe ngamakhambi lawo omhlonyane nomsuzwana njalo kodwa khona imithi othola ukuthi umuntu iyamsiza khona imithi yesintu othola ukuthi mhlambe umuntu iyamsusa isichitho othola ukuthi iyayiphilisa inyama yakhe angisho ukuthi abantu abamakholwa mhlambe ngithi abasebenzisa imithi kodwa inhloso yami enkulu kukuzokwelapha nokuzocacisa ngendaba yomuthi nomuntu oyikholwa uzokhumbula ukuthi uma ufunda umthandazo wesabatha evesini mangaphosisi ngithi u45 kuyisono kona lokho ukuphatha umuthi ngesandla sakho uyikholwa uyokufa nokufa mangithi angiphosisi impela ilona ivesi 45 kukhona ivesi elinjalo likhona elikhuluma into enje ukuthi kuyisono ukuphatha umuthi ngesandla sakho uyikholwa uyokufa nokufa lokho kuveza ngokusobala ukuthi kwinkolo yamaNazaretha ukuphatha umuthi kuyicala elikhulu nangu umuntu ke manje kulesikhathi somkhuhlane usezwile ukuthi umkhuhlane ngempela mubi kanti manje kukhona umuntu futhi lo muntu lona unomuthi usezwile ukuthi hey uyawushaya umkhuhlane lo muntu ufuna ukuzoziphilisa angisho ukuthi akuphikiswa umthetho kaShembe uShembe vele nakaphikiswa kodwa manje ngiyafisa ngoba into efana nalena siyabhekana nawo sabanye siyabhekana nanti ikhambi
ungabe mhlawumbe amakhambi ayaphikisana nenkolo jikelele kungabe umuthi mhlawumbe kufanele nikholwa ukuthi lingawusebenzisi angithandi futhi ukuthi sibuke kakhulu wesintu nakadokotela phela kutholakala umuthi uma sezwile ukuthi kukhona amaphilisi kungabe lawo maphilisi lawo mhlambe ke iwona nekufanele thawadle lokwesintu akuyeke kuzoba khona umuntu labo bonhlanzi uthola ukuthi uma esekamerweni eshumayela elivula iBhayibheli akushumayeleni amavesi abonakala kodwa manje kufanele athole imbiza athi unenkinga nembiza ngifuna ukuthi ke sithinta indaba yenkolo namakhambi yonke leyo okuthi mhlambe ke encwadini ke ngoba abantu abaningi bakholela encwadini iBhayibheli kungabe futhi mhlambe wena uzositshela ukuthi akhonana amavesi akhulumayo ukuthi mhlambe abantu bangayisebenzisa imithi nakuba kungeyona into eqhakanjiswayo kodwa mhlambe ukuzilekelela ngaleso sikhathi angazi mina ngifisa ukuzwa kuwena cha lento ithinta into enkulu kakhulu yabo lo mkhuhlane oqala nje manje ngisho abafundisi ngisho abashumayeli ngisho nje izikhulu zonke bezibalela kumhlonyana umuthi uma ushembe khoma ngomuthi ngicabanga ukuthi wekhuluma ngomuthi obulalayo ngoba ngizokutshela manje uma abantu namhlanje ezikhwameni zabo bonke bahamba namaphilisi khona amaphilisi kashukela khona amaphilisi oBP angazi kuhluke kanjani kuma amaphilisi nalezi zifo lezi ezikhona zocansi abaye njengoba kukhona ama HIV abantu amaphilisi bayasebenzisa lapha enzansi angisazi ukuthi 19 bani noma 1960 noma 19 bani la ephakameni wangasetshenziswa bangadlonshwa amaphilisi kwangathintwa lutho ngempela kodwa uma ilanga likhuluma lithi ngilindile maNazaretha kwakunomkhuhlane wawukhona njengoba kunalo mkhuhlane ngilinde uNkulunkulu ukuthi angiphendule ukuthi kulungile yini ukuthi banijove abelungu ngathi ngicabanga balinda 2 weeks mangaphonsisi kuloko kuthandaza ngiya kulento oyishoyo ungakhulumi mhlambe ngamaNazaretha ngikhuluma nje ngabantu bonke umhlaba jikelele ngoba le channel esikuyona yabonke abantu kodwa mangibeka ngamaNazaretha kwalindwa usethi selithi langa sibuyile ingilosi kaNkulunkulu sengiphendulile thiwa kulungile ningajova ngoba kwakunomkhuhlane wawukhona ephamini ngaleso sikhathi angisakhumbuli kwamkhuhlane kodwa kwamkhuhlane wawumumbi wawuqeda abantu ngikhumbula lo mkhuhlane kwazohamba ngisho anti bethu ababelamana nobaba mkhulu bahamba impela kalomkhuhlane wawumumbi kakhulu wakufana nalomkhuhlane okhona wase kuthiwa uma udla amaphilisi noma usebenzisa izinto ezinjalo zamakhambi konke kuthiwa ukuhlambuluka iyala esontweni inqubo mgomo la esontweni awubuza uma uhlambuluka ukuthi angazi mhlawumbe abanye bayakubuza kwesisikhathi noma uyakhuluma mhlawumbe okuyiphutha kubalekile ukuthi usebenzisa into enjengalezo ngaphambi ukuthi uhlangana nabantu yokukhonza nabo noma uyodumisa nabo noma ukuthi uhlambuluke manje ngizongena emavesini akhona amavesi ngizocela iBhayibheli uthi ungithathele ungisonezele lona mhlawumbe nje ngaphambi kuba singena encwadini ngiyayithanda le uma uthi kwathiwa abantu kufanele bahlambuluke yebo manje okuveza ngokusobala ukuthi lento uma beyenza ngempela ayivumelekile enkolweni kodwa ngoba umuntu usuke ezisiza yebo manje kunezinto mbanjwa ezingamakhambi khona athindi mhlambe iherbal asazi mhlambe ngesilungu sibeke othi uma uyisebenzisa zingcolisa igazi kunezinto ezamakhambi othi uma uyisebenzisa igazi lingalimali njoba uhlambuluka nje wenzela ukuthi ingilosi ekuwena nezidalo ezikuwena nezithunywa ezikuwena zingangcoli ngayithi yabona zingahlehli kuwena noNkulunkulu ohamba naye ungene naye ehlambulukile awungene manje uyibheke lapha kuGenesis 1 uqala ngeGenesis 1 iverse 28 no29 uzophinda futhi uyithathe ngicabanga ukuthi kuHezeki kumakhosi esibili isahluku 20 verse 7 zikhona ziningana uqala nje iGenesis la impela ekuqaleni nqa 1 Genesis iverse 28 no29 uyifunde okay Ncwadi kaGenesis oqala isahluko iverse 28 no29 ngizoyifunda ke njengoba ilotshiwe uNkulunkulu wababusisa uNkulunkulu wathi kubo zalanani nande nigcwalise umhlaba
niwunqobe niwubuse phezu kwezinhlanzi zolwandle nezinyoni zezulu nezilwanyana ezinwabuzelayo emhlabeni. uNkulunkulu wathi, bhekani ngiyaninika yonke imifino ethela imbewu esemhlabeni wonke nemithi yonke okukuyo izithelo zomuthi oveza imbewu kube ngukudla kwenu. Angazi noma izwakala kahle ithi nemithi yonke. Ayithi ayizwa lona nemithi yonke izithelo zoba imbewu eyobiveza. Bese uthathe ka Hezekiah 47 ivesi 11 no 12 zincane azinkulu. Hezekiah 47 ivesi 11 no 12. Incwadi kaHezekiah 47 verse 11. Kepha amachaphozi alo nezimbuku zalo ayakuphilisa. Kuyakunikelwa kube ngusawoti. Ngasemfuleni osebeni lwawo ngalapha nangalapha kuyakumila yonke imithi edliwayo. Emaqabunga ayo angayikubuna nezithelo zayo zingayokuphela. Iyakuthela ezintsha izinyanga zonke. Nokuba amanzi ayo evela endlini engcwele. Izithelo zayo ziyakuba ngukudla. Amaqabunga ayo abe ngawokuphilisa. Nasonke. Phakathi. Angilizwa kahle le visa mhlawumbe liyadinga ukuthathe la ithi khona amaqabunga alo ayoba ngokuphilisa. uNkulunkulu wetshela abantwana baIsrael akukho mbanjwa okukuphilisa okubi phambi kwaNkulunkulu. Mhlambe thina singakusho ukuthi wena uma usebenzisa izinto ezingamakhambi usebenzisa ndlelana uyaphilisa noma wenza kanjani. Uyayibona mhlambe ngoba phela omunye ngempela uyakhunkula. Asazi abantu banendlela eziningi kodwa uma usebenzisa amakhambi esintu asebenzisela into enhle phambi kwaNkulunkulu. uNkulunkulu uyakwazi unamehlo yonke indawo uyakwazi ukubona uma wenza into enhle manje. Ngeke ukubuza ukuthi imithi kanti ubani oyidalile? Umvelinqangi uNkulunkulu wethu sonke wapha abantu iziphiwo zokwazi ukuyihlanganisa. Nezithelo siniphiwo yena ngoba nezithelo kuseyimithi. Izithelo nje imithi. Thina okusekusilimazi kube ngathi mawudla umbila uqhamuka kwindawo umbila uphuma emhlabathini. Ikhambi nawo lo nje bathi ukhuluma nje ngomhlonyana umhlonyana utshaliwe usuka emhlabathini umhlonyana. Futhi ayekho utshala umhlonyana utshala uJehova. Mina ngicabanga ukuthi umbukelo wempunga yeSilu TV into ekumele ukuthi ayiqonde ukuthi uma ngihamba ngiye esontweni ngisuke ngophakela umphefumulo ekuyiwona ophile enyameni yami. Kodwa uma sengenza konke lokho kunye ngisuke ngenzela inyama eyembethwe lumphefumulo ukuze ikwazi ukumdumisa kahle umkhulu womkhulu. Kodwa ngesizathu sokuthi ngixolise lapho ukuthi ngingene emlonyeni. Ngesizathu sokuthi umkhulu womkhulu ufundisa umuntu ukuthi umphefumulo wakhe kuze ube nayo indawo kuyena akufanele azithinte zonke lezi zinto. Yingako uthinte indaba yokuthi umuntu ufanele ahlambuluke. Ngoba esontweni ngeke vele lashunyayelwa ivangeli ukuthi abantu abasebenzisa imithi. Angazi noma mhlambe ngikuphazamisile. No bekahle. Kodwa akufanele sikukhumbule njengoba sikhuluma nje amazinyo kuthina azohamba khathala amanye aphuma. Yabona umuntu uyafana nemoto ngingalinganisa kanjalo. Uhamba kube khona amaphathi omzimba akhathalayo. Okuyadinga ukuthi umuntu ahlala bayakhenikwa. Nje bathi ukhuluma ngembisa nje. Ngoba umfana nje usakhula uqandu noma ushumayela mbanjwa ngeke kufana ukushumayela kwakho usewumfana noma manje usuyindoda. Yayibona lona. Sengisho ukuthi uma wena wenza izinto ezokusevisa umzimba wakho noma wenza izinto ezokuthi zihlambulule umzimba wakho umzimba kuhlala uphilile kuyinto enhle kabi le ngoba akekho umuntu ongathi imizimba yakho usafana njengoba esakhula esemncane esewumfana yabona ngoba usukuyikhenika kahle hle mbanje ngoba uza ukuthi la sekuyaxeka nala sekuyaxeka bese nawe uzama ukufasa amabhawodi kodwa kube indlela enhle
ungayikheniki ngendlela embi yabo. Mhlawumbe mina babunhlanzi ngizofisa ukubuza ukuthi kungabe mhlawumbe zonke izinto engizenzayo empilweni yami kufanele yini ukuthi ngizibike esontweni. Nako ngiyazibona mina ukuthi hayi amandla anginawo ngasekamelweni. Sengaze kuchithe kumuzi ngempela ngoba ngisaba ukuthi ngixhumane nabafowethu banginikeze imbiza ngoba mina ngiyakholwa mina. Njengoba ngikholwa mina ngadonswa ngendlela ukuthi umuthi awusebenzi. Kungabe mhlawumbe kufanele ndoko ngokubika okanye mhlawumbe ngiyidlile imbiza. Kufanele yini ukuthi ngihambe ngesontweni ngifike ngisho ukuthi ngisebenzisa imbiza. Cha ubuza umbuzo omuhle kakhulu Mbanjwa. Yabo engizokuchaza nje Mbanjwa. Kunezinto zomndeni. Kunezinto zakho njengendoda. Umuzi nomuzi unemfihlo yakho. Kunezinto zomndeni, kunezinto zebandla. Lezi zinto ihlukene. Uma wena uzibona ukuthi usukhathele mhlawumbe kushumayele kahle nasendlini akusebenzeki kahle unalungelo lokuthi njengoba ukwazi ukuya kudokotela uyofuna umjovo noma uyofuna amaphilisi lokuthi nawe ubone ukuthi ungayilekelela kanjani emzimbeni wakho ukuthi ke kuleyo ndawo ubona ukuthi kuyaceka kuqina. Kodwa akuyona into ongazibikele ibandla le. Futhi akuyona into le engakuqhatha noNkulunkulu ukuthi uhambile uyozama uzibone ukuthi uyakhathala. Noma mhlambe asibeke mhlambe uhlushwa izinto kunembiza yezinto. Iyayilapha izinto lembiza. Manje uzoyiyeka imbiza kodwa izinto zikuhlupha. Yebo. Sengisho ukuthi kunezinto okufanele ukuthi mawuyisebenzisa ezingadingi ibandla. Ezingadingi futhi ukuthi kuze ngenela abantu esidinga wena uqobo lwakho wena wazi umzimba wakho. Omunye umuntu uzothi ngingambikelela uNkulunkulu ngomthandazo uma mhlambe ukuthi mina ekamelweni amandla wavuki. Ngingambikela yini uNkulunkulu ngithandaza. Kusadinga ukuthi Mbanjwa indaba yasekamerweni sesiyikhuluma ukuthi ihlangana kanjani indaba yasekamerweni noNkulunkulu. uNkulunkulu makuze indaba yasekamerweni Mbanjwa akekho. Asibeke nje icace. uNkulunkulu iqale lapha kaAdam noEva. Akazange ayibusise itasekamerweni. Wasinika nje isibusiso uzalanani nande. Kodwa isibusiso sakho umuntu wasibonga isibusiso wayesesinika ngoba sesiphula umthetho. Akithi ayibona lo ngoba manje nango esedle isihlahla noma isithelo ongafanele ukuthi asidle. Usethi uNkulunkulu zalana nandi. Kodwa into yasekamerweni iphakathi kwakho nonkosikazi wakho. Akuyona into ehlanganisa ibandla le. Futhi akuyona into ukuthi ngathi umuntu umuzo ngiyenza noma ulungisela ukuthi mhlawumbe uzoyenza uqala ukuthi uthandaze. Cha uNkulunkulu angene ekamerweni abantu uma bebusy benza izinto zabo zasekamerweni. Kuyinto yomndeni noma kuyinto yakho noma kodwa wakho. Ukuthi ke phela uyabadinga abantwana nawe uyadinga ukuthi mawukwenzeka ushiya lo mhlaba kube khona ukushile emuva. Kodwa nje ngisho ukuthi asikho isidingo sokuthandaza. Ukuthandaza okukhona lokuthandaza njengendoda. Kunjani? Uyazi babunhlanzi omunye umuntu lo hlelo mhlambe angalibukela phansi kanti lubalekile kakhulu. Baningi abantu uthola ukuthi banenkinga. Umuntu uyazibona ukuthi ugulela ukufa, omunye azafa ngempela. Kade engalithola ikhambi lingakwazi ukuthi limlekelele. Ngoba ethu yakholwa. Ngoba nakethu uyakholwa kodwa uthola ukuthi manje akakholwa ukuthi le nto ingamsiza. Ikakhulukazi amakhambi lawo esintu ngoba kukhona izifo othola ukuthi zizifo ezidinga ukuthi umuntu elashwe ngokwesintu. Angayi kodokotela. Kodwa yena umeya kodokotela abone sengathi wenza into elungile. Ngathi umeya kodokotela emnika amaphilisi engathi amaphilisi cha wona abuya uNkulunkulu. Abuya uNkulunkulu kanti cha udokotela lo na uyefana nenyanga lesi. Eyodwa ukuthi yena udokotela ngokwesilungu lo udokotela ngokwesintu. Kodwa engakusho nje Mbanjwa uma uzizithu buthakathaka ungalithola usizo la uthola khona umbonzo usizakala iyawuthola usizo uqhubeke udumisa uNkulunkulu wakho. Kuphela ukuthi uyangumuntu obona ukuthi umuntu ozokunika into ehlambulukile ngeqhatha yakho noNkulunkulu nethonga lakho. Kubalekile ungaliyeki usizo ngoba uNkulunkulu zonke into ayibekile phansi komthunzi welanga uzibele ukuthi zisisize Mbanjwa. Asibonge kakhulu umbukelo wempunga yesintu TV ngokuthi ubukele umfanekiso oqoshiwe la besikhuluma khona sichushisana ngendaba sibuka indaba yomuthi nendaba yokukholwa njenganabantu abamakholwa. Okuwukuthi mhlambe ngabe kuyashayisana yini? Kungabe mhlambe mawukwenza kusuke kufanele yini ukuthi ukwenze? Mhlambe ubuka impilo yakho ukuthi iyathuka njalo njalo. Kodwa uyazi ukuthi inkolo kuyona umuthi ayivumeli. Sesikhulumile ke saveza ukuthi vele inkolo ngeke izivumele umuthi ngoba kukhulunywa into yasezulwini. Babunhlanzi mhlambe elakho lokuphetha mhlambe singaphetha sithini? Elami nje lokuphetha engalibeka nje kakhulu kubo bonke abantu akhulazi bempunga yesintu nabalali bempunga yesintu
cha ukukhuleka manje abantu abangakiki ngoba sesikhathini esibi sale mkhuhlane ekhona mebelithola usizo ngoba khona abantu manje abangayithandisisi kahle imjovo mebona ukuthi leyo nto mhlawumbe bakhona umhlonyana mebona umhlonyana ungamsiza nawe zilekelele ngoba ngampela kuyahanjwa engakusho nje ukuthi ngicela ukuthi baqhubeke balandele lo hlelo lompunga yesithi kuningi okuseza asisoza nako okuhle siyacela balandela kulo hlelo futhi basupporte kuzo zonke inhlelo ezizenza kulo hlelo lompunga yesintu yiloko engakusho ukuthi uNkulunkulu nje asikhumbule sonke asiphephise nakulo mkhuhlane khona mbanje. Asibonge kakhulu ke mbukelo wempunga yesintu TV. Siyacela ukuthi niqhubeke nisubscribe ku channel yethu enkulu impunga yesintu TV bese sithi nje impunga. Hey, Tongo Nami.